uyinkosi ebusa kuse kube phakade, uyinkosi engcwele, inkosi enhle nenkulu kakhulu. Ungubaba uphakeme, ungubaba uthembekile, unguNkulunkulu ophezulu kwakho konke, uNkulunkulu okhuluma amaqeda angajiki, uNkulunkulu omkhulu nomkhulu nomkhulu nophakemeyo, ungcwele kakhulu, uNkulunkulu lobabasekayo. Akekho njengawe, akekho nofana nawe. Uwe uNkulunkulu, esandleni sakho kukhona amandla, esandleni sakho kukhona igunya, esandleni sakho kukhona ukuphila. Ungcwele kakhulu, uphakeme. Ubani onjengawe ntambama, uNkulunkulu wethu ongcwele. Sikunikeza udumo ke baba wethu onamandla, ngale dumiso uNkulunkulu wethu ongcwele. We are praying for the transformation of lives. uNkulunkulu wethu onamandla onke, ungathinti impilo zaloya naloya naloya, thinta impilo kaloya naloya naloya, ngegama likaJesu waseNazaretha eliphakemeyo nelinamandla. Yena lowo wamvusa kwabafileyo, yena wayibonakalisa kubafundi bakhe, wathathwa ufuleka, bandulela bangcwele bayede, Nkosi ephakemeyo bayede, Zulu yafihlakalo bayede, liwa labakholwayo bayede. Anonjangawe, anonjangawe, banonjangawe, uphakeme kakhulu, atudumo lukufanele. Elabashakatapaya, elamandea kidabakatapaya. Hey!